Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo othi uJesu Kristu yiNkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyamdumisa ukuthi usigcinile salibona usuku lwanamhlanje oluhle kangaka. Ndlalifa yezulu, siyabonga ukuthi uyilalele le nkonzo. Ngiyafisa ukuthi kungabi igama engikubiza ngalo ukuthi uyindlalifa yezulu, kodwa ubuphile ubundlalifa ukuze ugcine ulidlile ifa lezulu. Ngoba ngeke ulidle ifa lezulu ngoba nakho mina ngikubize ngendlalifa yezulu, kodwa uzolidla ifa lezulu ngoba ulisebenzele. Khumbula ngokaJohane chapter 1 verse 12, bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ifa labantwana leli. Athi uJesu akukuhle uthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. Ngokuvuma kweNkosi ngelinye ilanga sixoxe le ndaba. Abaningi abahlukumeza bacabanga ukuthi uJesu wayebabiza ngezinja. Cha. Kodwa-ke siyixoxa ngelinye ilanga. Kodwa kuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. So-ke ngamanye amagama ifa lezulu alizudliwa abantu abangaqualify. Yiba umntwana mamukela uJesu, abamamukelile baligcina izwi lakhe balenze. Babonakala ngalokho. Liyenziwa izwi. Hhayi-ke siyambonga uNkulunkulu. Ngiyacela ukuguqa, ngikhuleke, simeme abe phakathi kwethu. uJesu Kristu uyinkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyabonga uthando lwakho sithande ngalo. Siyakubonga kakhulu ngoba uNkulunkulu osezulwini, inyawo zakho ozibeke emhlabeni. Uthe izulu liyisihlalo sakho. Siyacela-ke Nkosi ukuthi ube kanye nathi namanje, khulume nathi ngomoya wakho oyingcwele, wambule, ulixwale ibandla lakho, ulilungise lilungele usuku ozobuya ngalo uzosilanda. Sisize-ke Nkulunkulu wethu, siyathoba phambi kobuso bakho, siyaguqa phambi kobuso bakho, ngoba wena wedwa uNkulunkulu osithandile, wanikela ngendodana yakho uJesu Kristu ukuba azosifela esiphambanweni. Nenkosi yethu uJesu yasithanda, isithanda kuqala singakayithandi yona. Yasibeka ukuba sithele izithelo nezithelo zihlale, ukuba noma yini esicela egameni lakho Nkosi usenzele. Siyabonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa. Nokuthi Nkosi Jesu udele konke ozemhlabeni ngenxa yethu, siyabonga. Siyakudumisa ngalokho. Wawunganqaba kodwa wavuma. Nokuthi ubuyele emuva ukuze umoya ongcwele afike phakathi kwethu sithembisile wathi uzohlala kithi phakade. Siyabonga. Siyabonga umoya ongcwele, siyabonga umoya kaBaba. Siyabonga. Sisize sikuphathe kahle, singakudabukisi kuze kube usuku lokuhlengwa kwethu. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu usuku namhlanje lo mkhosi esibonga khona uNkulunkulu wethu ukuthi uphendulile umkhuleko wethu. Inkonzo zahamba kahle kakhulu, waba kanye nathi. Siwabonile amandla akhe sebenza. Noma sebebuyele emuva bonke bahambe kahle baphepha. Dumo lonke lungolwakhe, izikhathi zingakafiki namanje kuze kube phakade. Masike sikhuleke. BaseFilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Sengithi ake sikhuleke, ake sifundiswe, ngiyaxolisa ngiqonda ukusho njalo. Kusho ukuthi kumnandi ukukhuluma noNkulunkulu. Sengithanda ukuphinda ngikhulume naye. Kumnandi. Kumnandi. Kakhulu uma wazi ukuthi uyakuzwa futhi uyaphendula umkhuleko wakho. Verse 9. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba. Verse 11. Izilimi zonke zivume ngokuthi
uJesu KRISTU uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Balahlekelwa abantu ukukhazimulisa uNkulunkulu uBaba. Balahlekelwe ukuthi umuntu uJesu KRISTU uyinkosi, ukhazimulisa uNkulunkulu uBaba. Abanye bambiza ngomprofeti. Abanye bathi uyahlambalaza uma ethi indodana kaNkulunkulu. Kanti ngesikhathi usho njalo ungafuni ukuthi uthi uyinkosi, inkazimulo ayikho uNkulunkulu uBaba. Kanti ufuna ukudunyiswa uNkulunkulu uBaba ngegama alinika indodana yakhe elingaphezu kwamagama onke. Ake sidlulele ezweni lenkosi esiqhubeka ngalo abase-Efesu chapter 4. Ngicela ukuphinde ngiqale kuverse 25 bese siya ku-32. Verse 25, ngakho lahlana amanga nikhuluma iqiniso, yilona loyo nomakhelwane wakhe, lokhu singamalungu umunye komunye. Verse 26, thukuthelani ningoni ilanga malingashoni nisathukuthela. Verse 27, ningamniki uSathane indawo. Verse 28, owebayo angabe eseba, kepha kunalokho akhuthala asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. Verse 29, makungaphumi emlonyeni wenu nalinyizwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Verse number 30, ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabe kuphawu ngaye kuze kube ulusuku lokuhlenga. Abanye yona into ebashayayo lokudabukisa umoya ongcwele. Verse number 31, konke okubabayo, nentukuthelo, nolaka, nomsindo, nokuhlambalaza, makususwe kini kanye nakho konke okubi, makususwe kini. Verse number 32, maniphathane ngobumnene, nihawukelane, nithethelelane njengalokhu noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Ubaphethe kanjani abanye abantu? Lithi izwi masiphathane ngobumnene. Ngifisa ukukubuza, uphethe kanjani umndeni wakho? Baba, mphethe kanjani unkosikazi wakho? Mphethe ngobumnene nje? Kufanele phela umphathe ngobumnene, ngoba uma ungamphethe ngobumnene usenkingeni unkosikazi wakho. Nimunye phela ninyamanye. Asibuke izwi lenkosi lapha kwabaseGalatia. Hayibo, mina ngididekayo. Kwabase-Efesu chapter 5 verse 25. Madoda, thandani omkenu njengalokho noKristu ulithandile ibandla, wazinikela ngenxa yalo. Ubaba makamthande umkakhe azinikele ngenxa yakhe, ukuba lingcwelise lihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Angiphinde, madoda, thandani omkenu njengalokhu noKristu ulithandile ibandla. Yini ayenzile uKristu ethanda ibandla? Uzinikelile ngenxa yalo, number 1. Nawe baba zinikele ngenxa yomndeni wakho. Number 2, ulingcwelisile ibandla, walihlambulula ngesigezo samanzi ngezwi. Kahle kahle ubaba kufanele ahlambulule ikhaya lakhe ngezwi. Ubaba kufanele athathe i-leadership role emndenini wakhe ukufunda iBhayibheli. Ubaba kufanele afundise abantwana ngezwi likaNkulunkulu. Wenzani uma wenze njalo? Ugeze umndeni wakho ngesigezo samanzi esiyizwi. Unkosikazi wakho kufanele akusapothe. Masihlehlela kuverse 22 wakhe uEfesu 5, abafazi mabathobela amadoda abo kungathi kukuya inkosi, ngokuba indoda iyinhloko yomfazi njengalokhu noKristu eyinhloko yebandla. Inkosikazi iyathoba, ayiqophisane nobaba, iyathoba. Njengokuba nebandla lithobela uKristu eyinhloko, nendoda iyinhloko yobesifazane. Verse 23 ngimphinde, ngokuba indoda iyinhloko yomfazi njengokuba noKristu eyinhloko yebandla, yena
engumsindisi womzimba. Ngamanye amagama indoda ingumsindisi womndeni wayo. Kusemahlombe akho baba ukuthi umndeni wakho uyezulwini. Kusemahlombe akho baba ukuthi ingane zakho ziye ezulwini, unkosikazi uye ezulwini. Yebo, ngeke ubaphoqe, kodwa mase besebancane uyabaphoqa, uhamba nabo enkonzweni, ba-attend Sunday school. Konke okushiwo yizwi uyakwenzisa iy'ngane zakho, nonkosikazi wakho icala uma engakusapoti. Kepha njengokuba ibandla lithobela uKristu, kanjalo nabafazi mabathobela amadoda ezintweni zonke. Asibuyeke siqhubeke nokuthi amadoda thandana umkenu njengalokhu noKristu ulithandile ibandla, wazinikela ngenxa yalo, ukuba lingcwelise lihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Akekho omunye ozokungcwelisela unkosikazi wakho. Akekho ozokwakhela unkosikazi wakho abe yilento wena oyifunayo, ngoba noJesu uyazenzela ibandla lakhe libe yilento ayifunayo. Wenza konke okusemandleni ukusinika izwi eliphilisayo, ukusenzela imanga, aphendule imikhuleko yethu. Wenzani mayenze njalo? Ungcwelisa ibandla, uyalihlambulula ngesigezo samanzi esiyizwi. Verse 27, ukuze enzeni uJesu azimisela ibandla elinenkazimulo, lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele lingenacala. Umsebenzi weNkosi uJesu ebandleni. Nawe njengobaba wekhaya, umsebenzi wakho ekhaya, lingcwelise ikhaya lakho. Ikhaya lakho alingabi nombimbi, lingabi nezigwegwe, ingane zakho azihambe ziqonde. Makufika la ingane yakho ingafuni ukuzwa, isikhulile ingakulaleli, ayihambe phela iyohlala kowayo umuzi, ikushiye wena ofuna ukukhonza uNkulunkulu. Zimisele ikhaya elinenkazimulo, lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele leli khaya, lingabi nacala. Izinto ezidala lingabi ngcwele ziyasuswa. Ugesi uyakhokhelwa, ugogotelwa. Amanzi ayakhokhelwa, wagogotelwa. Ekhaya ayikho into etholakale ngokwebiwa. Ifenishi ikhokhelwe kahle yonke, ayebiwa. I-TV license ikhokhelwe. Zonke izinto zime ngomumo, ubaba kufanele abone lokhu ukuthi kuyenzeka. Ayikho into ebhekene khona ngokungafanele entshontshiwe noma ethengwe kubafana. Ubaba uyalingcwelisa ikhaya lakhe. Umama kufanele amsupport. Iy'ngane kufanele zenze okufunwayo la ekhaya. Verse 28, kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Mawubheka lo mbuzo lo musho lo, ucishe ufane nomyalelo wesibili athi uJesu, wothanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Lithi-ke uverse 28, kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemizimba yawo. Othanda umkakhe uzithanda yena. Sengiyajobelela-ke mina. Ozonda umkakhe uzizonda yena. Oshaya umkakhe uzishaya yena. Ohleba umkakhe uzihleba yena. Ogqilaza umkakhe uzigqilaza yena. Othethisa umkakhe uzithethisa yena. So lento yenza kumkakho uyenza kuwe. Uyindoda enjani ezishayayo uma ushaya umkakho? Yabona khona okungalungile kahle ekhanda. Khona izinto ezingathathi kahle. Bathi-ke abanye uma bekhuluma bathi zisukanga kanye kanye zonke. Angaziki izimo. So musukuba ubaba ongenangqondo. Yazi ukuthi umkakho nemunye naye. Othanda umkakho uzithanda yena. Verse 29, ngokuba kakho wake wazonda eyakhe inyama, kepha uyayondla iphathe kahle njengalokhu noKristu enza kulo ibandla. Awukwazi ukuzonda unkosikazi wakho. Umphathe kahle, umondle, umthande unkosikazi wakho. Silake kulelizwe base-Efesu chapter 4 othini, maniphathane ngobumnene. Bengisafuna ukudlula ngibuze omama, umphethe kahle ubaba wekhaya, uphethe kahle ingane zakho. Mhlawumbe uyazithethisa nje, mhlawumbe uyalwa nje,
unenhliziyo encane. Manixabane nobaba ziyavelelwa iy'ngane uzokhiphela kuzona isibhongo. Maniphathane ngobumnene. Mhlawumbe baba wakwakho ugula nje wamdlisa ungakakhona. Wamfaka intando, iyamkhwehlelisa, menzisa konke. Mhlawumbe vele lo mshado ohlezi kuwona wasebenzisa intando. Woza sithandaze nawe uNkulunkulu akuthethelele. Woza sithandaze nawe. Bese uthola nokuyalelwa ukutshelwa ukuthi kufanele wenzeni. Musuvele ugijime nje uye lapha uyoxolisa. Ngiyaxolisa baba kabani ngakudlisa. Cha. Woza kuqala sikhulume, sithandaze, uNkulunkulu uzositshela ukuthi kufanele wenze njani next. Njengoba wadlisa indoda yakho nje. Umshado wakho ume ngomuthi. Mhlambe ngaba ushadanga la ukhona. Ume ngomuthi. So akumangalisi nje usuhlupheka ngoba wayibulala le ndoda ngomuthi. Isiyakushaya manje. Isiyenza lokhuya, iyaqonywa. Wena nje wayilanda ngomuthi. Uphelile manje. Masiphathane ngobumnene. Bantabami, phathana abazali ngobumnene. Mawuthunywa yenza uthanda, unganikini ikhanda. Ungabulali izinto ngoba uthi ulaya abazali. Funda uma besakufundisa. Konke okwenzayo kwenze kube nempumelelo. Inkosi uJesu uyakuthanda, izokuphumelelisa kukho konke. Ngiyacabanga ukuthi besikhuluma-ke novesi 32 negama elithi nje maniphathane ngobumnene. Sizoqhubeka ngalawa amanye ngokuvuma kwenkosi uma inkosi isasigcinile. Ubaba uNtsibande ovalelisayo. Othi masike sigoqe sithandaze sibonge uNkulunkulu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyathobeka phambi kobuso bakho. Sibonga uthando sithande ngalo. Ngikhulekela Nkosi ukuthi siyabonga sisemkhosini, siyakubonga kakhulu ngosenzele khona. Udumo lonke lungolwakho. Phendula nje imikhuleko yethu ube kanye nathi enkonzweni zabasha. Phinde ubaphephise bonke njengoba sasicelile. Izwi lakho uyalenza. Uthe Nkosi uma sicela utho egameni lakho uzosenzela. Siyabonga kakhulu, siyakudumisa. Qhubeka-ke Nkosi usize kube yilona loyo umbiyele umbusise. Alizwe alenze izwi lakho. Ngoba lokho kunomvuzo wokungena ekhaya ezulwini. UJesu KRISTU inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu bangcwele, ubaba uNtsibande uyavalelisa. Sinthanda nonke egameni lenkosi uJesu KRISTU. UJesu KRISTU inkosi. Amen.